Ngithi uma ngikubona inhliziyo yami imatheke. Angisazi ukuthi ngenze njani ngoba nasebusuku angilali. Sekusho owesilisa ekhohlisa inhliziyo yowesimame. Athi mntana umuntu uma ngilele ebusuku sengibona wena. Hlezeke nasemaphusheni ami uhlala ukhona egamini sengiphilela wena. Akhophozele owesimame achazeke. Egamini lisuke selifikile isela lingazile ngokuzokweba kodwa lizophinde libulale maqede libhubhise. Lalela, kunenhliziyo eyiningi oyohlangana nazo ekuhambeni kwakho oyothi ungadibana nazo zikubikele ngosizi ze ungathatheki. Hlezeke owesimame udidwe amagama ambalwa athi wawaqala wawakhipha ngiki ngizokhulumela owesimame odidwe imizwa yowesilisa obedukile engibiza ngawo wonke amagama amnandi hlezeke ukube bengawalalelanga ebeyozuza okuthile ekugcineni kosuku kodwa-ke suthi engabi kahle nje bayasichaza basichaza ngamahwanqa bephinde besichaze ngentshela ngithi mangibuka inhliziyo yami iyamamatheka mntana umuntu hlezeke mina nawe khona lapho siyakhona engane ekufikeni kwakhe ufika hlaba inhliziyo maqeda ikhohliseke ekuthenini iyalithola uthando kanti beze ngokubulala nangokubhubhisa ngithi ngimsulwa-ke mina bengifisa ungangihlaphi ngalolu thando zangaka asondele owesilisa emthembisa izulu nomhlaba hlezeke mina bengithembele emseni wesandla esifunayo kodwa singazi ukuthi sifunelani hlezeke ekufuneni kwaso besifunela ingomuso ngiki bengifisa ukududuza leyo nhliziyo ethe yakhohliseka ngamagama athile athi nkosazana ubuhle bakho sengifanisa nendwangu yegolide hlezike ekuhambeni kwenu benofuze nihambe niqaphele ngibonge maqiniso. Ngoba sojabula namhlanje asini uzokhala. Kodwa-ke sengimeshe ngenxa sengiyo lenhliziyo yami kodwa kuze konke lokhu uqonde bengifisa ungiphe. Hlezeke lo 2 minutes angithi umoshe isikhathi sakhe eside ngoba engizele ngiyakwazi inkosazana bengifisa nje ukubona umamatheka hleze nongamamatheka nenhliziyo yami ingajabula kodwa konke ngidinga wena. Kule 2 minutes ngizokuthatha ngikubeke endaweni eseduzane nezulu. Ngithi ngafika khona ngifike ngithobele iy'nkanyezi ngithi kunomuntu omuhle lapha phansi emhlabeni maqede ziphatheke kabi uma ngibuza ukuthi why zidangala zingitshele ukuthi lo ngomunye wethu lalela ngikubambile wena wena uyinkanyezi ingakho uhlala ukhanya njalo ebusweni bami kodwa konke bengidinga kuwena Kule 2 minutes bengifisa ukuthatha ngisondeze kweyami inhliziyo ngikhumbuze ukuba eyami inhliziyo idalele wena hleze nongasathandi wena emhlabeni lokhu ebengizela ngiseze ngakufumana ngoba mina bengizela uzothanda wena kodwa konke lokhu kuze uqonde bengidinga angibonanga ukuthi 2 minutes usuhambile kodwa kuleli minute elilodwa esele bengifisa ukukhumbuza ukuba wena wedwa Ubalulekile emhlabeni. Hleze ke maqede ngikupe phansi ngedolo ngitshele ukuba ubuhle bakho ngithatha ungibeke endaweni.